Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Nkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, wena owadala izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi, wadala nomuntu, haleluya, umfanekiso wakho. Baba, intando yakho mayenziwe kuwo wonke amadlebe alalele njengamanje izwi lakho, ukuba wena uyinkosi nomsindisi emhlabeni nasezulwini nangaphansi komhlaba. Sithi Baba, maselingcwelise igama lakho. Intando yakho Nkosi mayenziwe emhlabeni njengoba nasezulwini kwenziwe intando yakho. Usipha amandla Nkosi ukuthi amadlebe ethu kamoya avuleke, silizwe izwi lakho, usiphulukise kukho bonke ubumnyama nongalizwi izwi lakho moya ongcwele. Usivula amehlo kamoya sizokwazi ukubona inkazimulo yakho. Masihleze ezwini lakho sithi siyakholwa uwena Nkosi yethu Jesu Kristu kuba uyinkosi nomsindisi. Uphulukise Nkosi yonke imoya engafuni ukukhothama efakazi ukuthi wena uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Zonke idalo esemhlabeni Nkosi, labo abibiziwe ngecebo lakho nothando lakho, ubapha amandla okuhamba bathembeke ezwini lakho nasendleleni osibize kuyona esiholele ekuphileni. Uzusiphe namandla okuthethelela omunye nomunye egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, oyinkosi nomsindisi, ongumnini mandla onke, wena ongaphezulu kwakho konke, manje kuzube phakade. Amen. Sizothanda ukubingelela umoya ongcwele. Siyakwamukela umoya ongcwele ebukhoneni bethu. Siyakwamukela Nkosi uJesu ukuba wena usihole yonke imoya njengamanje ithobele intando yakho, abantu bakho besalalele besazoza izwi lakho. Angihambi ngedwa-ke njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu Zondi. Over to you Nondaba. Amen. Siyabingelela bazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, egameni lika Jesu Kristu sisho ukuthula makube kunina nonke. Amen. Umusa wehlele kulabo uNkulunkulu anomusa kubo, ngokuba uthi uyokuba nomusa kulabo ayoba nomusa kubo. Namanje sithula ubufakazi sithi munye uNkulunkulu ongenayo umphelezeli, ongenayo umhlangabezi, ongenambonisi, ozakhele izulu nomhlaba ngamandla akhe nangokuqonda kwakhe. Amen. Akekho onobuhlakani okudlula uNkulunkulu, ngaphandle kwaNkulunkulu uqobo lwakhe ohlakaniphe ngaphezulu kwakho konke. So siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi abathuma abaphathisa izwi ukuze babhale sibe nalamazwi lawa agcwele incwadi okuyizwi lakhe uNkulunkulu efuna ukuthi sazi ngaye, ngokuba ukuba azange kube khona ubhalo noma azange asho ukuthi akubhalwe phansi, ngabe mhlambe sesakhohlwa ukuthi khona uNkulunkulu, ngoba abantu bakhohlakele. Sebezame kakhulu, bazama kaningi ukushintsha umlando nemiyalo kaNkulunkulu ukuze bagcwalise izinkanuko zabo, kodwa uNkulunkulu ofanayo izolo namhlanje naphakade, uNkulunkulu wazi konke. So konke akwenzayo uthembekile kukho. Simbonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abaphathisa indodana uJesu Kristu ukuze bakwazi ukuthi bathwale ivangeli, balishumayele ezizweni zonke nesiphiwo sikamoya ongcwele ayesilethile uJesu Kristu, ukuze abantu basindiswe baphume ebumnyameni. Amen. Namanje ke sithi uNkulunkulu usamile ezwini lakhe, akaguquki, ngokuba uthi akafuni noyedwa umuntu abhujiswe, kodwa baningi abagcwele manje ehayidise. Amen. Baningi abazoyakalasha ngenxa ukuthi abakholwa igospel, bacabanga ukuthi umdlalo,
bacabanga ukuthi abantu abashumayela igospel bayahlange noma ke abaphilile kahle noma ke bakholwa kakhulu baze baphume endleleni ngokuba ke phela uma ukholwa njengama Christians amanje noma KRISTU amanje afike enza izinto zonke afuna ukuthi abe amaKristu aphinde abe yife baphinde abe yidakwa aphinde abe abaqambi bamanga nababulali nabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga nabapostoli bamanga iyona lento yenza ukuthi abantu bazibize ngamaKristu kodwa bebe weak mesiyasho incwadi ukuthi izwi likaNkulunkulu liyahlanjalazwa ngenxa yenu nina maxoki uthi umbuzo kuyoze kube nini nimanqika nifuna ukuhlala nhlangothi zonke kodwa ke uthi uNkulunkulu kwincwadi engiphela incwadi le yaMathewu chapter 12 ngithi uverse 46 noma uverse 45 qala from verse 45 uJesu Kristu ikhuluma icace lento le ukuthi umuntu ungokaNkulunkulu ngokuba wenza lokho okufunwa uNkulunkulu uma wena ungenzi lokho okufunwa uNkulunkulu awuyena kaNkulunkulu uthini incwadi Incwadi ngokukaMathewu isahluko 14 Mathewu chapter 12 isahluko 12 verse 46 verse 45 abesehamba ke abuye naye omoya abesehamba ke abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye bangene bahlale khona kuthi ukugcina kwalowo muntu kube kubi unokuqala kuya kuba njalo nakulesizukulwana esimbi so uma umuntu bekade kholwa yakhishwa umoya engcolile kwasala ku clean iyahamba imoya ifika idwanguze le ehamba khona ehlane mayifumele ethola indawo iyabuya izobhekela yehle khona ukuthi kahle hle ngabe engakhishwa khona nosekwafaka okuzovumbela ukuthi mina ngingasakwazi ukungena kodwa ke uma kufica kungekho lutho iyabuya imoya ibheke befica ngekho lutho ihambela nje eminye imoya ingakho kunabantu ekuthiwa sebawa babesindisiwe asebeyibotho abayifebe abawomahosha abangababulali abayidakwa abangabathakathi ngokuba ke wakhishwe esonweni wasala wangagcwalisa ngomoya engcwele izwi wangalilandela so imoya yahamba yabuya lemoya le yabuya sebuya neminye imoya engasathakathi kuphela eseyinyanga uqobo lwayo esefundisa nabanye abathakathi useneziqu zokuthakatha ngoba yini ke agcwalisekanga so kuba njalo nakulabo abantu ke besizukulwane lesi samanje Jesu Kristu akhuluma ngaso ukuthi isizukulwane lesi esifike sithi siyakholwa kodwa ke siphinde sigcwala imoya abambelele egameni ukuthi uyakholwa kodwa ke akakholwa ngezenzo ubambelele egameni baningi abenza njalo uqhubeke nale ncwadi verse 46 esashumayela isixukwini so ngesikhathi Jesu Kristu eshumayela sizama ukucacisa ukuthi obani abangabaKristu obani abangabakaNkulunkulu ngokuba lesizukulwane lesi siyomba xambili sinhliziyo mbili sifuna ukukhonza uNkulunkulu nemali nezinto zomhlaba at the same time lokho ngeke kuze kwenzeke lokho akusoze kwenzeka ngokuba ke uNkulunkulu uthi munye nezwi lakhe phela so ngesikhathi Jesu Kristu eshumayela kwase kuqhamuka uzalo unina nabafowabo qhamuka umama nabafowabo babemi ngaphandle befuna ukukhuluma naye yes sir omunye wathi kuye bheka unyoko nabafowenu bemi ngaphandle befuna ukukhuluma nawe Jesu Kristu bheka manje nakuma wakho nabo sisi wakho nabafowenu bangaphandle bafuna ukukhuluma nawe kodwa uJesu Kristu uzacacisela ukuthi inhloso yakhe akazelanga indaba zozalo nokuzo entertainer la akafani nalabantu labo ekuthiwa ke bama-boss emsebenzini bama-CEO bebamba ama-meeting base
meqhamuka umkakhe ashiya meeting phakathi nendawo agijimela umkakhe ashiya ibhizinisi ekuyiyona into emlethela impilo nokudla etafuleni. uJesu Kristu uthi abame njengabe iCEO meyithi kunemeeting ifuna ukutshela ukuthi ke mokuthi wafona wena umama noma ungaphandle mama ufuna iCEO noma iboss ithi linda ngisabhizi ngokuba ke ufuna enale ndlile kungabe beqhamuka umama utatazele ushiye izinto ezibalekile ngokuba yini wena uweak ekukholweni kakho yezo lonto le. So uma ke uhleli ezwini ngokuba uJesu Kristu uyayazi into ayizele emhlabeni ukuthi kunenjongo ngokufika kwakhe emhlabeni. Akazelanga ukuzosinisa amasheza, akazelanga ukuzodlala umasigcozi. Yonke into uyithatha serious. So uma bemtshela bethi ke nangu uma wakho nodadewenu bemngaphandle befuna ukukhuluma nawe, kepha waphendula wathi komtshelileyo, kubani umame nabafowethu? ubani Ngobani na? umame nabafowethu obani? Excuse me. Obani umame nabafowethu? Akusakhulunywa ngegazi nozalo la. Sinezihlobo ezinye zifuna ukukhuluma nathi, ezinye sesizibuka thina njengezitha ngokuba thina sihleli kwisisekelo seqiniso. Kukhona abantu abathi bakholwa kuqala ingakokholwa, kodwa namanje abafuni ukukholwa iBhayibheli. Basahamba amasonto amahlathi, bahamba namabandla amahlathi afundisa into engekho. Ngokuba yini? Bona bazi ukuthi umfundiso wabo ushumayela kangcono kunawe, ngokuba ubatshela ukuthi hayi hlalani ezonwenzeni niqhubeke nibe izoni. Ningamuzwa lo osanda kukholwa manje. uNkulunkulu uthanda ninje, unomusa, niphila kumusa. Kusho umfundisi othi ufundisa ngezinto kaNkulunkulu. Ngoba yini? Uhlele emaphaketheni enu, uyayidla imali yenu, unikhohlise wanibamba ngobhongwane, unibambe leni bancane ngakhona, nikwazi ngisho ukwenzani. Nizwa ngaye, anizwe ngoJesu Kristu. Yingakho ke uJesu Kristu methi ekhuluma nabafundi bakhe ethi angizelanga ukuthula emhlabeni. Ingathi ngilethe ukuthula, ngizohlukanisa indodakazi nonina, umkhwenyana nomkhwekazi, noma ubukhwe nomkhwekazi. Ngizohlukanisa phakathi umndeni, kuzoba 2 against 3. Yini? Ngokuba manje kufanele nithathe isinqumo ukuthi nifuna ukukholwa uNkulunkulu noma nifuna ukukholwa ukuhlabela amadlozi. Nifuna ukukholwa abaprofeti bamanga abanika izwasho noma nifuna ukukholwa umoya oyingcwele. So uJesu Kristu la asitshengisa ukuthi ke akakhathalele igazi lakhe azalwa aqhamuka kulona uzalo, ngokuba labo uma bengayenzi intando oyifunde. Kepha waphendula wathi komtshelileyo, kubani umame nabafowethu? Ngobani na? Welula isandla sakhe ngakubafundi bakhe wathi, bhekani nangu umame nabafowethu. Lalela, iBhayibheli lisitshela ukuthi asibathanda abantu, kodwa ukuthi mina ngithanda abantu basekhaya akusho ukuthi kufuneke ngenze into abayenzayo engalungile. Yezo lonto leyo ngizoyibhekapha lento ngeBhayibheli. So uJesu Kristu bekhuluma kanje akakhulumi ngoba balahla. Ukhuluma lento ngokuba ke uzofeza intando yokuzokwakha obhuti nosisi nomame ngokukamoya, hayi ngokwenyama. Manje ubuhlobo benyama manje abusasebenzi, abunanzuzo ubuhlobo benyama, ngokuba abantu uma nihlobene nabo ngokwenyama abalona usizo kwena. Ingakho iBhayibheli litshela ukuthi ungathembeli kumuntu, ngoba ulahlwa igazi lakho, ulahlwa yihlobo zakho. You understand? uJesu Kristu wathatha uJuda Iscariot wamenza omunye wabapostoli, wamenza umfundi wakhe. Wayesazi vele ukuthi uJuda Iscariot egcineni uza kumkhaphela amdayise, kodwa still wamkhombisa uthando kwaze kwaba sekupheleni.
uyena omtshela wathi lokho afuna ukukwenze kwenze masinyane ngoba isasazi isikhathi sakhe. So ithi incwadi abafowethu nodadewethu nomame yilabo abenza intando kaNkulunkulu. Ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini. Yilowo nalowo owenza intando, angimzondi umuntu wasezweni. But mina ngokomoya nangokwenyama angiseyena walelizwe. Do you understand? Ngokuba imisebenzi yenyama angiseyipractice ekungcola engcolisake umphefumulo kaNkulunkulu okumina. Ngiyalwa ngayo yonke indlela ukuthi ke ngingabalwa nezoni noma ngiphila phakathi kwezoni kodwa ke ngingabalwa nazo njengoLot wayephila eSodoma naseGomora. NjengoNoah wayephila nezoni kodwa uNkulunkulu wabahlangula. Ezolonto leyo, hallelujah, glory to God. Uma uthembeka uNkulunkulu uyakwazi uNkulunkulu ukuthi ke akuhlangule. Nayo uEnoch wathembeka, uEnoch uyena oqala odolisa ngokuhlakanipha kokuthi akwazi ukubhala phansi. Afunde izinto ezikemkhathini, inyanga, ilanga, inkanyezi nokushintsha kwamasizini. uEnoch umuntu wabanalo ubuhlakani ukuthi akwazi ukuthi enze zonke lezo zinto. Wafundisa ngobulungiswa kwaNkulunkulu. Lingekho iBhayibheli. Amen. Do you understand? uNkulunkulu wazomthatha. Azange afe uEnoch, kodwa uNkulunkulu wamthatha. Ngoba wayelungile phambi kwamehlo kaNkulunkulu. So ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini. Yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini. Ubaba wethu osezulwini, uJesu Kristu usifundisa uma sithandaza asothi ibaba wethu osezulwini. Akashonga ukuthi asothi shembe uNkulunkulu wethu. Akashonga ukuthi asothi yethi Maria. Umuntu owenza lonto, umuntu oyifundiswa umuntu lonto ngokwembhalo engcwele. Hallelujah, glory to God. Bonke kuqondile phansi, akukho okugwegwile. So uma wena ukholwa ukuthi ke uMaria uzala uNkulunkulu uthukile, sizama ukukusiza. Ngokuba uMaria ithi ngilosi ubusisiwe esifazaneni isho njalo kuphela. Ayisho ukuthi uNkulunkulu noma uma kaNkulunkulu kuphi. Ngifuna ukukhombisa umbhalo la kuthiwa khona ke uMaria noma uMary uma kaNkulunkulu. Ngoba kuthiwa uma wendodana lento ayiphethe esibelethweni sakhe ekamoya ongcwele kuphela lapho. Akushiwo ukuthi yena uma kaNkulunkulu, uma kaNkulunkulu kuthi uNkulunkulu wafa wafela esiphambanweni. Yena nje njalo ukusitshela yona leyo ukuthi ke uNkulunkulu wafela esiphambanweni. Akafanga uNkulunkulu. Uyabona umhlengi uma ethatha indwangu eyithunge akhe ibhlukwe. Umhlengi othunga ibhlukwe. Uma ibhlukwe lihleli ku-wardrobe alenzi lutho namsebenzi lihleli ku-wardrobe. So uma ngilithatha ibhlukwe ngilithunga bese ngiliqamba igama ngithi ke uZondi, ibhlukwe lami uZondi. Uma seligqokile lo bhlukwe linyakaza ngoba kunyakaza umhlengi ngoba ugqoke lona umhlengi ibhlukwe lakhe uZondi. So uma ke umhlengi eselikhumula ibhlukwe elibeka lapha ebhedeni liyanyakaza lonke ibhlukwe linyakazela. Liyakwazi ukuthi ibhlukwe lisukume lihambele la. No. Same thing noJesu Kristu. Wakhiwa uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe. Wakhazimulisa indodana ngomoya wakhe wangena kuyona. Yes Lord. Njengokuba ke yathi isike esiphambanweni waphuma umoya lo owenza indodana ukuthi ke iphile yenze yonke umsebenzi. Ngokuba ke lo oyakhile usephumile kuyona. Lokho kusho ukuthi ke indodana inyama ifile inyama ifele esiphambanweni. Lecture silingisele nathi ngokuba imisebenzi yenyama ngeke isayenza seyenza imisebenzi kamoya. Yingakho ngosuku lwesithathu ikhazimuliswa.
ngokuba ke umoya usuyenze wawumzimba wenkazimulo njengoba nakwena unikiwe isithembiso sikamoya ingcwele uma ukholwa igospel yokuthi ke uJesu Kristu wafa wavuka uyinkosi emhlabeni nasezulwini ngaphansi komhlaba uyabusa uyena futhi ke owayekhona nokhona nozayo uNkulunkulu akafi uNkulunkulu akakhuli incwadi ongiphi incwadi yamaHebheru chapter 13 no ngiphi chapter 12 chapter 12 no chapter 13 from verse 8 so umzimba uhlale umoya lo moya igama lawo uJesu Kristu lo gama lithi Jesu Kristu igama eliqhamuka kuNkulunkulu igama likaNkulunkulu so uma kufa umzimba kufa inyama umoya uJesu Kristu ahleli kuwona umzimba uyafa uNkulunkulu akafi so uma sevuka ethuneni ngomzimba wenkazimulo lo mzimba nosokhazimulisiwe abafundi bakhe babona inkazimulo yendodana kodwa lo nkazimulo yendodana uNkulunkulu Incwadi kumaHebheru yes sir isahluko 13 verse 8 uJesu Kristu nguye izolo nanamuhla yebo naphakade manje nange uma kusho kanje akusho ukuthi uJesu Kristu wayekhona izolo akasekho namhlanje akasekho kwaphakade uJesu Kristu nguye izolo uyena izolo nanamuhla namhlanje yebo naphakade okwangaphakade okwaphakade uJesu Kristu uyaphila yebo lonto le so ungadidiseki imfundiso zabantu abangenalo ulwazi beblasphema noma ngeke behlambalaza igospel befuna ukubomba xambili umuntu onoqonda nomuntu onolwazi ngemfundiso kaKristu uyazi ukuthi ke kufanele ke enze intando kaNkulunkulu angabi imbaxambili angimisela la ngifundisa ngalento le ngiyayichaza ukuthi ke uma ethi ke uJesu Kristu umama nosisi wami nobhuti wami yilabo abenza intando kaNkulunkulu akusho ukuthi siyabazonda noma siyabanyanya abantu noma singcono nabantu abangekho endumisweni no alisho njalo iBhayibheli lalela ngifuna ukukhombisa ukuthi iBhayibheli incwadi yaMathewu chapter 5 verse ngasekugcineni ngoba manje angifuni ukuphambana ngifuna ungiphe lapha ku verse 36 verse 36 angifuni ube nokuduka iBhayibheli lifundisa ukuthi uma wena ungcwele kufanele uhambe ngothando ngokuba lo sibizile unothando unomusa into angayifuni isono lesono lesi esihlele enyameni yakho esikwenza ukuthi wena uzitshele ukuthi wena usindisiwe kodwa inyama yakho iphile esonweni okusho ukuthi ke mophuma kulo ncwadi uzongipha kwincwadi 5 verse 36 uzophuma kulo ncwadi ungiphi incwadi kaThithu gijema incwadi ngobuka Mathewu isahluko sesihlanu yes sir verse 36 yebo ungafungi nekhanda lakho no uhambe lapha ku 38 verse 38 yes sir nizwile bathiwa isongeso nizwile yabona ke ngomthetho omdala yayizwa lonto leyo umthetho omdala uthi isongeso kuthi umuntu bekwenza okubi nawe ufune kumenza okubi izinyo ngezinyo umuntu uma ekhiphe izinyo lomuntu naye ufune kukhishwe izinyo lakhe kepha mina ngithi kini uma umuntu ukhishwe ihlo lakhe nawe ufune umkhiphe ihlo kodwa manje ngomthetho omusha sekusho bani umalusi olungileyo uzosigcwalisa umthetho ukuthi manje angeke lisenza ngendlela yomthetho omdala ngokuba lokho engiza nakho manje isivumelwano esisha
esiletha ukuphila nokuthula nokuthandana nomusa. Hallelujah. Yezwa loo nto leyo. Hallelujah, glory to God. Yes, Kepha sir. mina ngithi kini, Kepha ngithi kini, ningamelani nokubi. ningamelani nokubi, okusho ukuthi-ke ningethi umuntu bekwenza kabi nawe bese ufuna ukumenza kabi. Kodwa uma umuntu ekumukula, So umuntu ekhasabula ngempama sokunene, ngakwesokudla, phenduka niphendule nesinye. nika isihlathi esinye akushaye ngempama kwesinye isihlathi. Mphendulele nesinye. Mnike akushaye ngenye impama futhi. Nokuba uthi impindiselo ngeyami. Do you understand? Kubuhlungu ukuthi uthi uyakholwa kodwa manje ufuna ukuzibambela mathupha. Ukukholwa kwakho kuyize lenze. Uma ukholwa ukutheni wena ufuna ukuzibambela mathupha. Nofuna ukukumangalela akwamuke ingubo. Noma umuntu eqhamanga ethi-ke uyakumangalela. Ufuna ukuphuca lokho nako. Mnike extra. Angisho izonto lethini. Umuntu ukubamba inkunzi emgaqweni wena uthi usindisiwe. Uyalwa ulwela imoto. Unikela ukuphila kwakho ngenxa yemoto. Ulwela ichain ofaka emqaleni ngenxa yokuthi wena walithenga ngemali ebizayo noma walinga ugogo wakho. Liyini? Lisithixo yini? Amen. Amen. Ukhonza igolide. Ukhonza imali. Ukhonza ifone. Ukhonza inike yakho legqoke enyaweni. Uncamela nje ukufela yona. Awufuni ukufela uNkulunkulu. Yayizwa lento leyo. IBhayibheli lithi-ke mnike lo muntu uzithelela amalahle ekhanda lakhe ngokuba leso senzo sakhe siyabalelwa kuyena njengesoni. Uya-eda esonweni sakhe. Uzosha esihogweni. Uma ungakholwa uzoqhubeka ulwe. Ulwela izinto eziphathekayo. Yingakho abafundisi beyizonda lentshumayelo yethu. Abantu abaningi bathi thina sizitshela ukuthi siyazi noma-ke sisamele sihambe siyofundela esikoleni ngabafundisi. Ungathi iBhayibheli ikutshela into ekumele uyenze. Yini ekumele ngiyotshela umuntu lapho uzoqambela amanga athi iBhayibheli likhuluma nabanye abantu alikhulumi nami? Kukho kufihlekile. Uma uJesu Kristu ethi-ke imake bathi wayekhuluma ne-audience. Audience uhlobo labantu. Okay? So uhlobo labantu angithi. Uma ekhuluma nolunye uhlobo labantu uJesu Kristu siyavuma, okay? Ngalokho sikhathi ukhuluma nabo bantu. But manje uma ethuma abafundi bakhe ethi hambani lofundisa ngale gospel. Uma esethi-ke futhi nginguJehova izolo namhlanje naphakade. Usho ukuthi namanje usakhuluma nale audience ukuthi-ke le audience noma laba abalalele laphaya. Ibona kumele sabafa bonke labo bantu. IBhayibheli wayelikhona kumele sishunyayezwe ngalo pho uma kuwukuthi-ke alidingakali. Baningi abafundisi basathane, baningi abaprofethi bamanga abaphumile abagcwelizwe. Beza ngokukhohlisa. Yingakho nabafundisi babantu besifazane abathi-ke ayikho inkinga nokuhlala esonweni. Ayikho inkinga nokuhlala esonweni ngoba vele uhlele esonweni usenze isikhubekiso. Wazikhuba yena wathatha isinyathelo sokuthi ame phambi kwepulpit afundise aqamba amanga. Yezwa lento yini niholwa abantu besifazane. Incwadi kaIzaya iyayikhuluma lento le ukuthi abantu besifazane abantu baholwa abantu besifazane. Laba abaniholayo bayanilahlekisa. Njengoba benilahlekisa nje iphinde incwadi futhi ithi abantu bayaphela bayabhubha ngokuba abanalo ulwazi. So iBhayibheli alijiki yonke into elisho phansi iqondile. Uma kuthiwa-ke uma umuntu ephuca noma ephuca kona ungalwi ulwele lezo zinto lezi zasemhlabeni lizofa lezidlule. Kuba buhlungu kangakanani so uma phambi kwesihlalo sobukhosi uJesu Kristu esekwahlulela ngemisebenzi yakhe esekuvulela yonke imisebenzi yakho esekhombisa ukuthi inhliziyo yakhe ibilikhulu kangakanani. Ekufundisa ukulunga nobulungisho. Ngicabanga ukuthi kanti igospel yani ngoba ilungisa lenhliziyo zenu ezilikhulu. Enikholwa khona ukuthi nina ukuze nibe nezinhlanhla nibe nokukhanya empilweni yenu kufuneka nilande inkomo nezimbuzi nezinkukhu nihlabe nishisa impepho nichithe igazi elingenaqala ngenxa yokuhlabela amadimoni. Ngokuba umuntu wakini ongasekho akasekho igama idlozi yebo likhona
uyidlozi lakho kodwa kusho ukuthi ke uyaphila bese file efike kumhlabele abuye azokukhanyisela uma engakwazanga ukukukhanyisela esaphila yini azokukhanyisela lesefile ebhekene namacala akhe ngale yini azokwenzela yona ehlula ukukwenzela usaphila angithi leli simkhombisayo ukuthi ke konke lokho enikwenzayo kuyize leze nithanda ukubambelela ezintweni eziphathekayo uma siqhabukela lezwi leli uphatheka kabi ngoba uyazazi ufaka isiphandla siyanuka sambe sinukela bonke abantu ngoba yini ke wena uzinikele mfake ikhumba emzimbeni yenu nithi nizangoma niyasinukisela niyobe nilanje impukane yonke lento ngale zinto zenu nifake emzimbeni bese nithangatha abantu nifundela ukuthakathi nina ayikho into enifundelayo ukulungiswa ngokuba le moya enithwele imoya ekhona kokhokho benu benza the same thing phela imoya ngithi sikhulumile ngayo ukuthi ke ithi incwadi imoya bephumile iyabuya ibuye times 10 times 7 ngokuba le khona verse 45 qala 44 Matthew chapter 12:44 nxa umoya incwadi ngokuba Matthew 12 verse 43 yebo nxa umoya ongcolile esephumile so uma umoya ongcwele ukhishiwe kumuntu uyadabula izindawo uhamba izindawo ungayitholi into yokuphumula ezingenamanzi efuna ukuphumula efuna ukuphumula yes sir angakufumani angakuthola ukuphumula khona athi ngizakubuyela endlini yami engaphuma kuyo ngokuba manje angiyithola indawo engizophumula kuyona fanele ngibuyele le engiphuma khona esefikile ayifumane ize so ingakho ke afike lapha kini ngoba isemndenini wakini umkhulu wakho wathwala umkhulu wakho ehlabela amadlozi so ngalokho uyabuya emndenini wakini uzofica wena ngane lekuthiwa udlutuzele lapha banjwe imoya ingene imoya le moya wokuhlaba lo moya wokuba isangoma kuthiwa uthathwe inyoka ekusempuleni ngokuba yini ke le moya le ibuyile ibuya ngale ndlela ebuya ngayo ebabethakatha ngayo kini nikholelwe ekutheni ifuna nihambe izangoma zokutshela lento ofuna ukuyizwa uzohamba uyohlala lapha emzini womuntu ube isigqila sakhona bakwenzise yonke imikhuba yomnyama uthwasela ukuba umthakathi yezo lonto leyo qamba amanga nifundise into engekho ngokuba ke imoya ayificanga uhlele ezwini mina angikholelwe edlozini angihlabela amadlozi angisifaki isiphandla angizihambi izangoma angibahamba abaprofeti bamanga ngiyazinyanya izenzo zabo ngoba uNkulunkulu ucasukile ngale zinto lezi abacasuka manje qedela le ncwadi bese uyahamba esinqadi Deuteronomy chapter 21 esefikile ayifumane ize yes sir ishaneliwe ihlotshisiwe uyifika idecoratiwe usathi umoya engcwele abuya azongena kuyona le ndawo le ngokuba yini ihlotshisiwe kuphela you understand umzimba wakho uglama ugqoka kahle ufaka ama leggings ufaka ama root ufaka alikho izwi wena ayikho imfundiso abukho ubulungiswa wena awukwazi ukuhlukanisa u-wrong no-right konke kwena kuyafana hallelujah glory to God konke kunina ninabantu abambe umnyameni konke kuyafana u-black and white into eyodwa kunina you understand ngokuba ke anikwazi ukuhlukanisa u-red no-orange no-yellow no blue yes Lord no green yonke imbala kunina iyafana u-black and white uma ngekho mhlophe kumnyama uma ngekho kumnyama kumhlophe so konke kwena u-right awukho left so ingakho imoya ithi bese ibuye ngamandla abesehamba ke abuye nabanye omoya yonke imoya ekhona angayisebenzisa ukuthi manje ahlala ngasakhishwa la ababi kunaye akhishwe ulanda kanjani ababi kunaye hallelujah glory to God ulanda imoya eworse unalo moya ayiwona yena lo moya ongcolile okhiphile bangene bahlale khona manje ke uma ke lo moya sengenile kuba njani kuthi ukugcina kwalowo muntu ukugcina isiphetho salowo muntu leyo kuba kubi kulokuqala hallelujah glory to God yabona uma ke wena usindisiwe amen wahlala ezwini
wafuna ukuba umKristu omacambili ojolayo oshaya ngapha nangapha uzibiza ngomKristu unonkosikazi ulala nomuntu wesilisa abantu yashesa awuzazi ukuthi kusiphi uwenza nomisana awuzazi ukuthi kusiphi isimo yes Lord untukuntuku uNkulunkulu akayifuni into entukuntuku no no uma ubanda banda yes Lord uma ushisa shisa amen amen yezo lonto leyo ngokuba yini uma uKristu isidalwa sesha ithi incwadi wisidalwa esisha konke okudala kudlulile yes Lord yes Lord athi incwadi uma uKristu wenze intando kababa wethu osezulwini yes Lord yes Lord awumix no awuyenzi lento abantu abaphuzayo umuntu othatha ugologo ispirit into eshisayo ashathi ijuice yes Lord amixe ndawonye aphuze still adakwe do you understand ngokuba yini lento yenzayo ayinamsebenzi waye ungavela udle ugologo njalo ukubulale noma uphuze ijuice straight uphile yes Lord waye angisho glory to God yezo lonto leyo yini niyamixa uthatha insangu uthatha ugwayi uyamixa ndawonye uyarola ngephepha uyabhema ukuthi ubhema insangu awubhema insangu ubhema insangu nogwayi uyamixa you understand wena uthi ungumKristu yes Lord uyafeba uyaphuza uyisitabane umprofeti wamanga wena uyamixa uNkulunkulu nesolo akuhlangani untukuntuku yes Lord uNkulunkulu ufuna kube kunye amen kuthi ukugcina kwalowo muntu ukugcina kwakhe kuba kubi kunokuqala kuba kubi kunokuqala kuya kuba njalo nakulesi sizukulwane esibi so kulapho sizukulwane lesike kuyakuba njalo ngiphele incwadi yeDeuteronomy sibakhombisa ukuthi yini kaNkulunkulu 32:21 or 32:16 incwadi uDeuteronomy isahluko 32 verse 16 bamvusela umhawu uthi uNkulunkulu bamvusela umhawu ngawo uNkulunkulu babezizwe ngalabo uNkulunkulu bezizwe bamthukuthelisa ngezinengiso bamthukuthelisa ngani ngezinengiso benzani bahlabela amadimoni bahlabela amadimoni angesibo onkulunkulu akusibona onkulunkulu ababengabazi onkulunkulu engakaze nizenibazi onkulunkulu abasha banjani abasha onkulunkulu abasha abasanda ukuqhamuka basanda kwenza njani abasanda ukuqhamuka thina uNkulunkulu esimkhonzayo omdala nakho konke okukhona emhlabeni ababengasatshwa ngoyihlo so okhulubela babekhono babengabasabi labo uNkulunkulu bene nabo manje angibesabi nabo labo uNkulunkulu bene emzakhela bona laba bakhonza ojongeni izithixo do you understand amen nikhonza izithixo nikhonza into edaliwe uNkulunkulu idwala elakuzalayo awusalinakekeli yena lo dale konke amen yena lo dale konke uthini incwadi idwala elakuzalayo uNkulunkulu awusalinakekeli uJesu Kristu awusamnakekeli ukhohliwe uNkulunkulu umalekele uNkulunkulu owakudalayo owakudalayo lezo lonto leyo so nina nimixayo haleluya kwincwadi yamakhosi yokuqala nina enimixayo uNkulunkulu namadlozi nabathakathi nabaprofeti bamanga leziwasho nensangu nogwayi notshwala nokufebe namanga nokuphinga nokufundisa izinto eziyimthetho yabantu ngaphezulu komthetho kaNkulunkulu incwadi yokuqala yamakhosi isahluko 18 ngifuna from verse 19 ngifuna from verse 21 nina umbuzo umile incwadi yokuqala amakhosi yes sir isahluko 18 yes sir verse 21 uEliya wasondela kubo bonke abantu wathi koze kube nini nimanqika phakathi kwezinhlangothi ezimbili na koze kube nini
Kuyoze kube nini? Kwaze kube nini nimancika phakathi kwezinhlangothi ezimbili na? Kuyoze kube nini? Umbuzo. Nimancika phakathi kwezinhlangothi zombili. Uma banda. Uma ushisa. Ngoba uma uNkulunkulu akakwazi. Uyakuphalaza khiphe emlomeni wakhe ngoba awuqondakali. Lendaba yemix eniyenzayo. Nina abafundisi abafundisa abantu amanga ukuthi ke ayikho inkinga uma behlabela amadlozi. Uma bedakwa. Uma betshontsha. Uma befeba. Uma benika iwasho ayikho inkinga. Hallelujah. Uma uJehova enguNkulunkulu, mlandeleni yena. Hlala kuyena. Hlala kuyena. Uma uNkulunkulu esiphephelo sakho. Hlala kuyena. Uma uNkulunkulu enguyihlo. Yes Lord. Baba wethu esezulwini. Uma baba wethu esezulwini yenza intando yakhe ngokupheleleyo. Kepha uma kungubhali, kepha uma wena ukhonza usathane, mlandeleni yena. Hlala kuyena. Yeke kuloko kudlalwa ngobaxambili la. Ngokuba ngeBhayibheli soniveza ukuthi nabafundisi bamanga nabaprofeti bamanga. Asilwi nabalandeli benu. Silwa nani nabaholi abahola abantu ngokungekho kweqinisweni. Yes Lord. Nina ningabaphici babaholi. Yes Lord. Ningabaxoki. Ningabazenzisi. Nabaholi bamanga anithunyiwe uKristu. No. Lalela. Ibona incwadi kaMathewu. Ungiphe lapha ku chapter 7. Anithunyiwe uKristu. Nizenzela ukuthanda kwenu. Yes Lord. You understand? Yes Lord. Nina anenzi into efuna uNkulunkulu. Imfundiso verse 21. Nina nabaprofeti bamanga nabafundisi bamanga. Yes Lord. Uyithi kwathi kuyoze kube nini nimanqikancika Hlangothi zombili na? Uma uNkulunkulu, Uma uJehova uNkulunkulu, mlandeleni yena. Hallelujah. Incwadi yamakhosi esibili isahluko 18 verse 22 verse 21. Uma uJehova enguNkulunkulu, mlandeleni uNkulunkulu landela yena, hlala kuyena. Kepha uma kungubhali, mlandeleni yena. Kepha uma wena ukhonza usathane, uzokwenza imisebenzi yenyama, uhlale kuyona. Ungaloku uzibiza ngomKristu. Ungaloku uzibiza ngeChristian. Kodwa ka abantu kabamphendulanga ngazwi. Namanje anifuni ukuphendula ngoba yini niyazazi ukuthi namaxoki. Incwadi kaMathewu 7:21. Hallelujah. Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 7 verse 21. Yes sir. Asibo bonke abasho kimi. Lalela ithi incwadi akubona bonke abathi kuNkulunkulu, Nkosi, abaya kungena embusweni wezulu. ngoba baningi abaprofeti bamanga bakhishiwe ezweni, bekhishwa usathane. Bagqoke okhona, bagqoke kahle, bamfaka ngama-pulpit. Bakhohlisa abantu, baholela abantu ekubhujisweni. Hallelujah. Bayimpumputhe ezihola impumputhe, bayeweni. Hallelujah. Hallelujah. Asibo bonke abasho kimi ukuthi Khona abafundisi abayitabane, khona abafundisi abayidakwa, khona abafundisi ababathakathi, khona abafundisi abayinyanga, khona abafundisi abangabaprofeti bamanga. Hallelujah. Khona abafundisi ababapostoli bamanga. Yes Lord. Akubona bonke, akusibo bonke abasho kimi ukuthi Nkosi, abaya kungena embusweni wezulu.
kuphela owenza yima-ke khona omunye sinibe nekuchallengeka ngoba thina mina njengoba ngishumayela bengingaphansi kwelinye ibandla amalunga lebandla awalibheka iBhayibheli alandela imfundiso yomuntu nemithetho yomuntu ngaphezulu kwemfundiso kaNkulunkulu. Ngifuna ungiphindele incwadi ukuthi akubona bonke. Amen. Asibo bonke incwadi ngokuba Mateyu isahluko 7. Yes sir. Verse 21. Yes sir. Asibo bonke abasho kimi ukuthi Nkosi Nkosi abaya kungena embusweni wezulu. Akubona bonke abantu abathi Nkosi Nkosi abazongena embusweni wezulu. Kuphela owenza intando kaBaba. Kufanele wenze intando kaBaba osezulwini. Yayizolonto le. Ngakhishona ngaphandle ngokuba ngiyashumayela ivangeli. Bathatha le scripture bathi lithi iBhayibheli akubona bonke abantu abathi Nkosi Nkosi. Kusho umlandeli akusho nomuntu onesikhundla esontweni nomuntu ofundisiwe ngokukhombisa ukuthi abalazi iBhayibheli bathatha iBhayibheli balisebenzisa ngendlela efunwa yibona nangendlela abacabanga ngayo nangendlela abezwa umuntu osuke emikupulpit olisebenzisayo kuyena ngokuqonda bona bahambe belisebenzisa noma ikuphi lo verse ngokuba yini ke abantu abambulelwe lithi iBhayibheli ke akusibona bonke ngaphandle kwalabo abenza intando kaBaba osezulwini. Lalela iBhayibheli ifundisa ukuthi ke uma ulazi izwi kaNkulunkulu umele ukukhiqiza. Umele ukukhiqiza abanye abantu abazokholwa ngoba uthola ubufakazi bukaKristu. Incwadi uHoseya isahluko 8 from verse 1. Beka icilongo emlonyeni wakho. Beka kuphi? Emlonyeni wakho. Onjengokhozi wehlela indlu. Onjengokhozi wehlela indlu kaJehova. Ngokuba beqile isivumelwano sami. Baphumile. Baphambuka emthethweni wami. Baphumile. Bakhala kimi ngokuthi uNkulunkulu wethu. Basho ngomlomo ukuthi uNkulunkulu wethu thina Israyeli siyakwazi. Basho ngomlomo. Akekho umuntu ongalazi igama uNkulunkulu. Mombuzo umuntu uhlala emgaqweni. Do you know who God is? Uyamazi uNkulunkulu. Avumele phezulu. Yini intando kaNkulunkulu? Abayazi akukho yedwa. Ngisho abanye baye sibabuza befundela umfundisi. Umbuzo ukuthi yini intando kaNkulunkulu? Ngeza kuphendule. Hallelujah. Yini akambulelwe? Yini bayasaba ukukhuluma iqiniso? Bayasaba umthetho moya ingcwele ohole bafuna ukuholwa abantu abazobanika imiyalelo ezojabulisa inyama. Ingakho bethi abana inkinga nokuthi abantu besifazane bashumayele. Abafundisi abakele esikoleni ukufundiswa. Abaphathi certificate. Uma uJesu Kristu engazange azembule kuwena, engazange abe nomusa kuwena, wena wesifogweni ngokuba ke awufuni ukukholelwa iqiniso. Hallelujah. Akubona bonke abantu abathi uNkulunkulu noma bathi Nkosi Nkosi abazokulamukela umbuso kaNkulunkulu ngokuba baningi babe bethi uNkulunkulu senza isibonakaliso egameni lakho. Bekhuluma ngemithi ade beyiphatha bekusebenzisa igama likaJesu Kristu. Bekhuluma ngezwasho, bekhuluma ngokuvusa abantu abantu abafileyo ngokwamanga. Bekhuluma ke ngokunika abantu izintambo. Hallelujah. Incwadi ngokuka Luke isahluko 11 verse 27. Kwathi esakhuluma lokhu owesifazane othile esixukwini waphakamisa izwi. Lalela wathi kuye yima funa ulalela isize kahle. Inhloso into lokuphinda phindiwe eBhayibhelini. Lo muntu wesifazane ubuka ngamehlo enyama uyakholwa kodwa manje ubuka ngamehlo enyama yena. Do you understand? Manje uJesu Kristu uzomcacisela ukuthi ke akusizi ukujabuliswa imina. Into ezokwenza ukuthi wena ukhululwe ukuthi wenze funda. Hallelujah. Bathi esakhuluma lokhu owesifazane othile esixukwini. Yes sir. Waphakamisa izwi. Yebo. Wathi kuye sibusisiwe isisu esakuzalayo. Ujabuliswa ukubona ubuhlakani obukuKristu yena. Ujabuliswa ukubuka uKristu ngokuba ubheka izinto eziphuma emlomeni wakhe. Kodwa manje khona into ekumele igcwaliseke ukuze konke kupheleliswe.
Sibusisiwe isisu esakuthwalayo. Yes, sir. Namabele owawancelayo. Naye ngenye into eyinkinga ngabantu abakholwayo emhlabeni abazibiza ngamakholo. Ababe besakwazi ukuhlukanisa ivangeli eli-right nelingekho right. Ngokuba ke sebencela kumfundisi wabo bazi ukuthi umfundisi wabo kuphela right. Amen. Amen. So balokubukela abanye abantu abashumayela ivangeli bengazange babalalele ngokuba yini bazi ukuthi umfundisi wethu uyena kuphela. Lento esho lo muntu wesifazane ubheka ubuhlakani obuphuma kuKristu. Kodwa abanye babo bayaphuma ekukholweni ngokuba ke sibona sebengabahluleli bona. Amen. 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 Ngaphandle kokuqonda. Yes, Lord. Benze njani? Hallelujah. Wathi uJesu Kristu. Kepha yena wathi, Yes sir. yebo kodwa Yebo kodwa. kakhulu. Yebo kodwa. Kakhulu. Yebo. Babusisiwe Babusisiwe abalizwa izwi. abezwa izwi likaNkulunkulu. abezwa izwi likaNkulunkulu Balilondoloze. bese bayaligcina. Yezo lonto leyo. Wahlala esontweni umfundisi wakho umbuke ngathi uright. Ungafuni ukuzwa ezinye izinto abanye abantu abazishumayelayo. Ngokuba wena wazi ukuthi umfundisi wakho uright kuphela. Usulandela yena, usulandela izwi. Ngokuba izwi ufuna ukulondoloza, ufuna ukwazi ukuhlukanisa. Ngokuba usho umfundisi wakho umbefa. Kuyaphela konke. Yebo lonto le lento egwenyayo izwi ekumele silazi ingakho sithi thina uma uza kuthina noma ufunda uhamba nathi phathi iBhayibheli lakho ukuze ke uma usaqala ukukholwa ufana lengane esanika ubisi siyacathulisa ngeBhayibheli ukuze uma soqala ukuthwala ngomoya ongcwele ukwazi ukuthi uzivulele wena iBhayibheli udle inyama ephelele. Do you understand? Amen. Ngokuba iBhayibheli lethela kona lokho abafundisi babekele lokho phambi kwenu ukuthi ke baniphuzise ubisi. Uma sekufika isikhathi sokunika inyama banika inyama. Ukuze nihambe ngokuqonda. Ungahambe wahlulela abantu emgaqweni lokuzibiza ngomKristu kodwa wena uthatha abantu uthatha ungcono ngabanye abantu wena. Ngoba mase ukhuluma kuyazwakala ukuthi wena ukholwa wazilutho wena. Ngokuba iBhayibheli awulifundi. Izwi awulondolozi. Do you understand? Into baleka phezulu konke akumina mina ngilutho mina ngivesele isetshenziswayo ngisitsha. Uma ngifa mina lesiphiwo enginaso uma kukhona umuntu obekade engilandela imibhalo efunda uzolizwa izwi uzokhuluma the same thing mhlawumbe la ngaphezulu kwaloko engikwenzayo mina. Yini ngokuba umoya okumina okaNkulunkulu umoya oyingcwele ungehlela nombani ozinikele noNkulunkulu anomusa kena. Kodwa kakhulu babusisiwe. Ubusisiwe umuntu Abalizwa izwi. abezwa izwi likaNkulunkulu balilondoloze. agcine kufuneka uligcine izwi likaNkulunkulu. Nina abafundisi bamanga kufuneka niphume kumapulpit nikuvale lamabandla ena amanga. Ngoba uma anikwenzi lokho nina uNkulunkulu impela nesihogweni njengoba uNkulunkulu ebhalile phansi ukuthi abangalenzi izwi lami. Ngokuka Mateyu isahluko 7 verse 22. Yes sir. Abaningi bayakuthi kimi Abaningi ke ngalosuku bathi ke ngalosuku sekwahlulelwa. Nkosi, Nkosi. Nkosi, Nkosi. Asiprofethanga yini ngegama lakho? Kanti inkosi saprofetha ngegama lakho. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Senza umbukiso phambi kwabantu seqamba amanga sathi sikhipha amadimoni. Senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho. Senza lokho okufuna wena uNkulunkulu ngegama lakho. Khona ngiyakufakaza. Kepha ke manje uJesu Kristu uthi uyofakaza ngobuyo bekhona uyena owahlulelayo uyobe sefakaza athini Kubo ukuthi angizange nginazi. Anginazanga. Sukani kimi nina benzi bobubi. Umuntu owenza kabi wenza into ephambene nentando kaNkulunkulu. Amen. Amen. Intando kaNkulunkulu ukuthi abantu bakhe basindiswe. Yes Lord. Awunakusindisa abantu ngamanga ukuthi abantu ke abaphakamisa izandla basho umthandazo wezoni. Uthi sekuphelile kanjalo bangazange babhabhathiswe. Bangazange bagcwaliswe ngomoya ongcwele. Nehambe izinyanga, nihambe abantu abatholayo, nithi ngikhipha amadimoni abantu nenza abantu ba-acte, niya-acta. Nidlala umasigcozi, nidlala amaskesha esontweni. Ngokuba nifuna abalandeli abaningi. Ngicabanga ukuthi ukwenza izibonakaliso zamanga kuzonyenza ukuthi ke nibe nendawo ezulwini. No.
khona ngiyakufakaza kubo uJesu ukuthi Kristu uyakufakaza phambi kwenu angizange nganazi azange aze anazi sukani imisebenzi yenu kimi benzi bobubi hambani nina emisebenzi emibi yenu ngalokho yilowo nalowo owenza lamazwi ami yilowo nalowo owenza lamazwi ogcina lemiyalelo kaKristu awenze ozwa lamazwi ami awenze. yes Lord uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo uyakufaniswa nani nendoda ehlakaniphileyo ukuze uhlakaniphe fanele ulalele izwi ulonde uhambe ngokumesaba uNkulunkulu ngokuba uma uhamba ngokuqonda kwakho wena ulahlekile. Do you understand? ngalokho lowo nalowo owezwa lamazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo umuntu phezu kwedwala wakhe kuKristu. hallelujah Do you understand? hallelujah ngokuba usho njalo kwincwadi kaPetru kwincwadi yaMathewu chapter 16 verse 18 ekhuluma noPetru 16:18 umuntu ogcina amazwi awalonde uyakufaniswa nendoda ehlakaniphile eyakhe umuzi wayo edwaleni. Lolo dwala lelo linguKristu. Ngokuba kuyathi uma kufika isiphepho nezikhukhula ngokuba ke isiseko somuzi wakho sikedwaleni akunakunyakaziswa isiphepho akunakunyakaziswa izikhukhula akunakunyakaziswa ukuzamazama komhlaba nezinkinga zasemhlabeni ngokuba umuzi wakho usedwaleni. Yayizona leyo ngiphe incwadi ngokukaMathewu isahluko 16 verse 17 futhi verse 18 verse 18 nami ke ngithi kuwe wena unguPetru nawe ke Petru wena ngithi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami ibandla likaKristu lakhiwe kuphi phezu kwedwala ngiyakulakha ibandla lami. So uma ibandla lakhiwe phezu kwedwala bese kwenzakalani? Amasango eHadesi amasango akasihogo awaye kulahlula angeke aze aphumelele ebandleni likaKristu edwaleni. Yes Lord. Yes indaba. Yes Lord. Amen. Ayikho enye indlela. So lemfundiso yenu yamanga nokuzenza abaprofeti abangebona abaprofeti kuyanivalela ekutheni ke nigcwaliswe ngomoya ongcwele, kuyanivalela ekutheni nanikhuluma iqiniso nibe sisekelweni seqiniso nibe edwaleni. Amen. Uthi umbuzo kuyaze kube nini nimanqikanqika ngokuthi zombili ngizama ukushaya ngapha nangapha. Uma uJehova enguNkulunkulu wethu mlandeleni yena. Uma uBhalu enguNkulunkulu wenu mlandeleni yena. Uma uSathane uNkulunkulu wakho uhlala kuyena. Yini indlela? John chapter 14 verse 6. No, starting from verse 1. Sifuna ukutshela ukuthi yini indlela? IkuKristu. And uKristu uyidwala. Lesekelo lesithina kumele sakhe kusona. Ukuze sipheleliswe sikwazi ukuthi ke singene emzini. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 soqala kuverse lokuqala. Yebo. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Uthi kulabo abakholwa kuye abafundi bakhe ngesikhathi ekhuluma nabo. Ngokuba ke uyazi ukuthi inhliziyo zabantu ziyakhathazeka ngenxa yeinhlupheko zasemhlabeni ngokuba incwadi yokuqala kaPetru iyasho kusahluko 5 verse 7 ithi ke qaphelani nibheke uSathane. Nina abazalwane abakholwayo emhlabeni. Ngokuba isitha sethu uSathane uyahamba uyabhonga njengebhubesi emhlabeni ufuna zobagwinya. Hlalani ekukholweni kwenu ningagudluki. Melanani naye. Niqinile ekukholweni.
ngokuba abazalwane bethu basezwe abanye benu basezweni Kwehlela abazalwane. kwehlela bona konke lokho okwenzakalayo abasezweni yayizwa lonto le Yes, Lord. abantu abakhona emhlabeni Yes, Lord. Yes, Lord. abazalwane nabo behlalwa izimo zokuba usathane uyababusa bahlanga phana ngapha Kodwa melanani. kodwa thina sihlala siqine ekukholweni yingakho uJesu Kristu la lencwadi kaJohane chapter 14 verse 1 ethini Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. ayikakhathazeki Kholwani nguNkulunkulu. masikholwe kuphi Kholwani nguNkulunkulu. yezwe indaba ithini ithi incwadi asikholwe njengoba ke uElijah ebuza ukuthi kuyoze kube nini banqinqanqika uJesu Kristu uyasitshela manje ukuthi masikholwe nguNkulunkulu. Nikholwe nayimi. sikholwe nayindodana Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. kugcwele izindlu eziningi Uma bekungenjalo, uma bengekho lonto leyo bengiya kunitshela ubeza sitshela ukuthi kushuthi lento le ayifundisayo ayikho ukuthi ngiya ukunilungisela. so manje indawo. njengoba ehamba uthi olungiselela thina Yes, Lord. ukuze njengoba yabona manje uJesu Kristu ufikile wazosifundisa indlela eya ekhaya likababa elinezindlu eziningi so uma sesishile lemfundiso useyahamba uyosilungiselela ekhaya ukuze uma sifika sihlangabeze bese singenisa emzini kababa ngokuba thina sikwazile ukunqoba ngoba isho njalo incwadi usonqobayo ngiyangena ngiyohlala naye esihlale sobukhosi sikababa Uma bengenjalo, bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. yezwa lento le Nanxa ngiya, no le Bible khona le iphambanisayo lesiZulu ngesingisi ithi uma bengenjalo ngingitshela Yes, Lord. Amen. ngiphe lesingisi John chapter 14 verse 6 Hallelujah. Incwadi uJohane verse 6. yes sir Jesus said to him, okay yeah I am the way, the truth, and the life. no starting from verse 2 Verse 2. Hallelujah. Let not your heart be troubled. verse 2 lo Verse 1. manje Verse 2. In my name, in my Father's house, in my Father's house endlini ekhaya kababa are many mansions. ziningi izindlu ekhaya kababa If it were not so, uma bengenjalo I would have told you. bengizontshela ukuba bengenjalo bengizontshela I go to prepare a place for you. manje ngiyahamba ngiyolungisa yayizwa lento ngishoyo le Bible lesiZulu lo obhala waba nokweqeka kancane ingakho ngithi ke kufuneka senze show into esikhulumayo sibe sobala yibona lento le uthi ngesingisi awuphinde uyifunde ngesingisi In my Father's house ekhaya kababa are many mansions. hallelujah ziningi izindlu ekhaya kababa If it were not so, uma bengenjalo I would have told you. bengizontshela ukuthi ke azikho izindlu ekhaya kababa kodwa manje ziningi izindlu ekhaya kababa ngiyantshela Yes, Lord. If it were not so, uma bengenjalo I would have told you. bengizontshela I go to prepare a place uthi for you. manje ngiyahamba ngiyolungiselela hallelujah glory to God And if I go uma ngihamba and prepare a place for you, ngihamba ngiyolungiselela indawo I will come again and receive you ngizobuya ngizonamukela hallelujah to myself. kuphi To myself. ngizonamukela kuqobo lwami mina ngizonamukela kuqobo lwami That where I am, ngokuba lezo bengikhona there you may also be. nani khona nizoba khona Amen. yizwa lonto le And where I go, lapho ngiyakhona and where I go, lapho you ngiyakhona know. nizokwazi And where I go, you know. le ngiyakhona niyazi And the way, yimake uma nazi ingoba senginifundisile indlela sekumele nihambe kuphela yes, Lord. uma senginifundisile indlela sekumele nihambe ngoba sengiyazi ukuthi niyapi nalapho ngiya khona, kodwa ke manje ngoba akunakulungeli ukuya khona kumele niqale nifunde nisamele niklinwe samele nigcwalise ngesiphiwo sikamoya ingcwele nalapho ngiya khona niyayazi indlela. lapho engiya khona niyayazi indlela uThomas wathi kuye, Nkosi,
asazi lapho uya khona. Siyazi kanjani indlela na? Alright, uThomas uthini? Nkosi, asazi uya khona. Uthi uThomas yena akakwazi uyavuma. Uyazikhulumela. But ke uthi ke asazi lapho uya khona. Ngokuba vele abakogcwaliswa ngomoya ongcwele. Ngokuba uJesu Kristu akakokhazimuliswa. Siyazi kanjani indlela na? Usabafundisa indlela. Njengoba ke ebafundisa indlela uthini uJesu Kristu? uJesu wathi kuye, Hallelujah, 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 glory to God. Mina ngiyindlela neqiniso. Mina Jesu Kristu kusho yena manje. Ngiyindlela neqiniso Akushongo umhlengi, akushongo ushebe. Ushebe, he's not the way. No. Akayona indlela ushebe. No. Ushebe uyindlela ehlathini uma indlela. Yes, Lord. Uyindlela esihogweni uma indlela. Yinye indlela eyezulwini. uJesu wathi kuye, Wena ukholwa kaShembe uthi ke awufuni ukholwa kuKristu. Wena osoke amaMuslim uthi awufuni ukholwa kuKristu ukuthi ke uyindodana uyindlela. Yes, Lord. Wena esihogweni. Yes, Lord. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela. Yes sir. Neqiniso. Yebo. Nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Akekho oza kuphi kuBaba ngaphandle kwami. uJesu Kristu indodana iyakhuluma manje. Ufuna ukuthi uzwe umehluko. Uthi ke yena njengoba indodana uyena umfundisi wendlela eyezulwini. Akekho ozoza kumoya oyingcwele ngaphandle kwakhe. Ongahambi ngendlela efuna uKristu nangendlela uKristu afundisa ngayo ngeke aze ambone uNkulunkulu. Mase ngokwalokho athini uFilipi? Uma beningazi mina. Aqhubeka uJesu Kristu athi uma beningazi mina beniyakumazi noBaba. Benizomazi noBaba. Uma benimazi uJesu Kristu benizomazi noNkulunkulu. Kusukela manje niyamazi. So manje ngokuba ngiphakathi kwenu, njengoba ngiphakathi kwenu, nibona uNkulunkulu, nibona inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Yayona rena. Amen. uFilipi wathi ngoba manje ngikhona phakathi kwenu, niyamazi uNkulunkulu nina. Nimbonile inkazimulo. Yes, Lord. Kuze singaba confused. Amen. Amen. Isincwadi kaJohane chapter 1. Amen. Hallelujah. Verse 12. Yes, Lord. To 14. Bese siyabuya uzovala esekhuluma uFilipi. Amen. Esabatshela ukuthi ke unguye. Amen. Amen. Incwadi ivangeli ngokuka Johane. Isahluko sokuqala. Verse 12. Verse 12. Yebo. Kepha bonke ababamukelayo wabapha amandla. So, ukuba awuqale verse 11. Hallelujah. Weza kokwakhe. uNkulunkulu weza kokwakhe. Abakhe abamukelanga. Bangafuni ukumamukela abantu bakhe abakhile nabantu abakhethile bakwaIzwayeli. Kepha bonke ababamukelayo labo abamamukela wabapha amandla. Wabanika amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Wabanika amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Labo abakholwa egameni lakhe. Labo abakholwa egameni lakhe kuphela. Abangazalwanga ngagazi. Abona labo abazalwa ngegazi nenyama. Nantando yenyama. Noma ngentando yenyama. Nantando yendoda. Noma ngentando yomuntu. Kodwa bazalwa ngoNkulunkulu ngokukamoya oyingcwele. Labo abazalwa ngokukamoya benza intando kaNkulunkulu. Yes, Lord. So qhubeka. Ulizwi waba yinyama. Ulizwi ithi incwadi mayivula ulizwi wayekhona eqaleni. Ulizwi wayekhona. Eqaleni wayekhona ulizwi. Eqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Ulizwi wayeNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wayenguNkulunkulu bese ithi verse 14. Verse 14. Ulizwi waba yinyama. So ulizwi wakha. uNkulunkulu waba yinyama. Wakha phakathi kwethu. Wakha. Uma eba inyama wangena enyameni wakhazimuliswa enyameni. Yingakho ke ngale uma sibuya kwincwadi kaJohane chapter 14 verse hambe kwalo chapter 10. Sabona inkazimulo yakhe. Inkazimulo njengozelwe yedwa kuYise. So uma ke egcwele umusa neqiniso.
bebona inkazimulo yakhe yena yedwa njengoyozelwe indodana ezelwe. Amen. Gcwele umusa neqiniso. Uhleli kuyona. Yes, Lord. Ubakhombisa imisebenzi njengoba ekhuluma ke kule ncwadi kaJohane chapter 14 verse 8. Yes, Lord. uPhilip wathi kuye. uPhilip ngokuba uJesu Kristu utheni ku verse 6. Hallelujah. No verse 7. Uma beningazi mina. Uma beningazi mina. Beniya kumazi noBaba. Benzomazi noNkulunkulu. Kusukela manje. Kusukela manje. Niyamazi nimbonile. So manje kwathiwa ke ulizwi. Amen. Weze enyameni. Amen. Amen. Yingoba uNkulunkulu uhleli kwindodana. Yes, Lord. Yes. Bayambona indodana ikhazimulisa uyise. Njengoba ikhazimulisa uyise, uPhilip uthini manje? Ufuna ukubona uNkulunkulu uqobo lwakhe. Incwadi ngokuka Matthew. No, ufundele incwadi. Hallelujah. uPhilip ufuna ukubona uNkulunkulu manje. Amen. uPhilip wathi Matthew chapter 5. Chapter 5. Yebo, uzuyabona qedile. Lo indodana. Yebo. Hallelujah. uPhilip wathi kuye. uPhilip wathi kuye. Nkosi sikhombise uyihlo. Nkosi sikhombisa uyihlo. Usanele. Bese kuyanela. Yenzo lonto le. Uthi uPhilip ufuna ukubona uNkulunkulu. uJesu Kristu usebatshela ukuthi ke uma njengoba ngikhona phakathi kwenu nimbonile. Angithi ngithembile ukukhuluma indodana kwakhuluma umoya. Ikhuluma indodana yathi ke mina ngendlela yeqiniso. Umoya uthi ke imini uNkulunkulu okhuluma kule ndodana. Hallelujah, glory to God. Lo indodana yami. Lo indodana yami engithokozile ngayo. Yes, Lord. Umoya unokukhulumile. Yes, Lord. Udinga nje umfundisi. Amen. Amen. uNkulunkulu azambulile kuyena ukuthi akwazi ukuthi akunike ukudla kukamoya ukuze ugcwale. Uthi umuntu wena usindisiwe. Wazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi usindisiwe. uJesu wathi kuye. uJesu wayesethi Philip. Isikhathi esingaka Philip, nginani. ngesikhathi esingaka nginani? Awukangazi Philip na. Understand? Umoya engcwele yakhuluma ukuthi le misebenzi emingaka Philip engenzayo phakathi kwenu awayongazi. Ongibonile mina. Ongibonile mina. Umbonile uBaba. Amen. Qedile uJesu Kristu wayivala. Usho kanjani ukuthi sikhombise uyihlo na? Usho kanjani ukuthi sikhombise ubani? Uyihlo na. Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na. So uma ke wena ufuna ukupheleliswa ufuna kwazi ukuthi uJesu Kristu indodana njengoba ngichazile emhlabeni ukuthi inyama indodana umoya ogcwalisele le nyama le umoya kaNkulunkulu. Indodana le ayisebenzayo yenza imisebenzi kaNkulunkulu ohleli kuyona uNkulunkulu. Akahleli nje uNkulunkulu emoyeni, uhleli kuyona indodana. Yayizwa lonto le. Amazwi engiwakhuluma mina kini. Uma ngikhuluma lamazwi kumina, angiwakhulumi ngokwami. Angizikhulumeli ukuhlakanipha kwami. Kepha uBaba ohlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Kepha uNkulunkulu ohlezi kumina wenza ini? Imisebenzi yakhe. Amen. Yes, Lord. Do you understand? Hello. Ongiphe incwadi sehluko sesibili. Hallelujah. Hallelujah. Sehluko sesibili. Verse 38. Kholwane yimi ukuthi ngikuBaba. Hallelujah. Hallelujah. Incwadi izenzo isahluko sesibili. Verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi phendukani ilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esaba bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Hallelujah. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane lesi esiphambeneyo. Uma ke ufuna ukusindiswa fanele ubhaphathiswe ngaphansi kwamanzi, ungafafazwa ngamanzi, ungaphakamisa izandla usho umkhuleko wezoni. Fanele ke ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zethu. Ngoba lesithembiso esethu
isabantwana bethu, isaba bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu etheka babiza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sifanele ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakholwa wena Nkosi yethu Jesu Kristu ukuthi ngubaba wethu sezulwini. Masilingcolisa igama lakho Nkosi ngokuthanda kwakho, njengoba umoya ongcwele umlawulile ukuba vunguze ngaphakathi kwethu, ukuba loyo naloyo othambisa inhliziyo yakho alizwe izwi lakho, wena uyongena ngaphakathi kuye, abe indodana nendodakazi yombuso wezulu. Siyalibonga izwi lakho Baba ukuba lithembekile ngaso sonke isikhathi. Wena ungophilayo, wawufile Nkosi kodwa wavuka kwabafileyo, ungophilayo, ungokuqala nokugcina, ungumnini mandla onke. Baba, izwi lakho maluwele enhlizweni zaloyo naloyo lalele njengemvula. Yena engumhlabathi, izwi lakho libe yimbewu, likhule ngaphakathi kwenhliziyo zethu Nkosi yethu Jesu Kristu. Kuba bonke laba abacasulwa izwi lakho njengamanje bavezele Nkosi ukuba yilabo abaholeka edukeni, behole imfundiso zamadimoni nokuqina kwenhliziyo, benqaba iqiniso lakho elisiphilisayo. Bengafuni Baba ukulalela imiyalelo yakho, kodwa bonke laba Nkosi abathambisa inhliziyo zabo, banikeza amandla Nkosi ukuba amehlabo kamoya avuleke, nendlebe zabo zikamoya zivuleke, baphenduke kulesi sizukulwane esiphambeneyo esiphila kuso, bahambe ngendlela okuphila enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Siyalibonga izwi lakho Baba, manje kuzobe phakade. Amen. Hallelujah. Bazalwane, soyishiya inamba kubo bonke laba abanemibuzo nalabo abanokuphikisana nemfundiso ezidukisayo. Sizoyishiya inamba kaWhatsApp, sishiye inamba ongafona kuyona, ne-email address, na ku YouTube. Kakhulukazi abantu abanemibuzo mayelana neBhayibheli nabantu abafuna ukubhabhadiswa. Yes Lord. Siyadinga bona kakhulu ukuze mebezwa bangabi nokulahleka, bagcine sebeselidengwane. Amen. Qhubeka. Inamba thatha ipeni ke usheshe ubhale 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Ku-email address siyatholakala izwilenkosI.ujesukristu@gmail.com. Ngizoyiphinda i-email address izwilenkosI.ujesukristu@gmail.com. Siyatholakala na ku-YouTube. Mufuna ukulalela intshumayelo ephelele, ungachithi isikhathi ubuka i-TV, uzothola intshumayelo amanoni asezulwini. Iyatholakala intshumayelo izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungafaka ku-YouTube, mutype ku-YouTube, ufollowishe, usubscribe izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala na ku-Instagram izwi lenkosi uJesu Kristu. Mutype ku-Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, musiyafollowisha. uJesu Kristu inkosi nomsindisi, manje kuze kube phakade naphakade. Amen. Sibonge bazalwane umusa wenkosi nothando nesikhathi asinike sona ukuze sikwazi ukuma la phambi kwenu, siqhubeke nokwenza umsebenzi, sishumayela ivangeli likaJesu Kristu ngokupheleleyo nangokuqonda. Sithi ke masibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.